Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review. Umakhumalo, babumseleku, umayeni, umacele, umangwabi. Awuthi ngisho lento le slow namhlanje. Ubabumseleku angikhethi episode ethile ngizosho izinto engike ngazizwa kuThando Nes'thembu nento futhi nawe uthi mawuyibona mawubuka ishow kokunye kuyazichaza awudingi ukuthi uchaze lo muntu. Ubaba uMseleku ngo-2018 kuleyo season mayiphela isizophela ila ikhulume khona indaba ka-wife number 5. U-wife number 5 esingakamboni kuze kube namhlanje. Kwaba khona kwenye futhi episode la ethi lo wife number 5 okhona afisa ukuthi amhlanganise namakhosikazi akhe number 5 owakaKhumalo. Wasibeka-ke leso sizathu. Manje mase season 6 ukhuluma ngo-number 5 omusha okusho ukuthi usemshiyile lo wakaKhumalo. Kune-video engayenza before ngithi le ndaba ka-wife number 5 lesi storyline sika-wife number 5 kwenza ukuthi abantu beyibuke ishow because manje kunento yokuthi khona amakhosikazi azohamba uma kufika unumber 5 khona amakhosikazi asupporta unumber 5. Kodwa mawubhekisisa kahle ayinalo iqiniso ukubona kwami lokho. Mase kuthi ubaba uMseleku yena oyipolygamist husband wala makhosikazi awu4. Kule show zikhona izinto ayikhulumayo ubone nje ukuthi hawu lezi bebeyikhulumela ukuthi mhlambe ishow itrend ihlale lapha ku-trending list ku-Twitter ku-social media sikhulume ngayo njengoba sikhuluma ngayo ngoba kunabantu abaningi ababuka le show. If sikwazi ukubalula ukuthi uMseleku okuyena polygamist kwishow le ayenza nefamily zikhona ezinye izinto azenzayo ezingabi iqiniso but ngenhloso yokuthi ishow ayihlale phezulu kuma-TV shows abukwayo eSouth Africa eMzansi ngoba le show eyase-South Africa nabo base-South Africa umndeni lo wasemzumbe kuhluke ngani kumakhosikazi akhe kulabo abangiphikisayo bethi uMakhumalo asiphiki yonke le mbono yenu enibekayo into esiphikayo engiphikayo ukukhuluma yazi engiphikayo ke mina ngedwa ukuthi kulezi zinto esengiyilalelile kule family ngilalela uMseleku, ngilalela uMacele, ngilalela uMayeni, ngilalela uMakhumalo, ngilalela uMangwabe. Ikhona into ethi uMakhumalo unalo iphutha ngokubeka ngendlela ehloniphekile. Kodwa futhi ngiyayi-understanda le yakhe yephutha one-strategy. Umuntu angaqala ukubuka le channel uMakhumalo mayengena kwi-RSOD angazi ukuthi ngawenza amangaka amavidiyo ngiyichaza lento enginichazela yona na kuThando Nes'thembu engiyibona futhi icishe ifane. Ibuke kanjena-ke ubaba uMseleku oyipolygamist une-TV show kodwa sazi kahle ukuthi ukuze le show igcine isivela ku-TV akasebenzanga yedwa. Mayesebenza nabantu asebenzisana nabo kukhona ofike ne-idea yamnakwethu osekuyishow eyingane kaThando Nes'thembu. Le show umnakwethu ubengekafike kuyona ubaba uMseleku if ngalesikhathi kufika i-idea yamnakwethu isithembu sakhe besibukeka siphela. Uyayizwa? Ngalolo hlobo ubaba uMseleku khona ezinye izinto ukuze adume kakhulu noma anakeke kakhulu noma kube khona indawo la okuzothiwa kule event sifuna ukuthi ibe noMseleku. Kunento azoyenza kuThando Nes'thembu. Leyo nto enye izobukeka sengathi uphambana namakhosikazi akhe ngembono ngoba ukube bebehlezi kukuhle
angikubuzi ukube bekuhlezi kumnandi uthando nesithembu ngabe ishow ayikho interesting ngoba siyazi ukuthi i-negativity idayisa kakhulu mawubheka izinto ezenzeka ku-social media. Uwife number 5 okuyisitori esebesihudule kwaze kwafika ku-season 6 i-divorce kaMangwabe. Kwesinye isikhathi ubaba uMseleku enze ividiyo noMangwabe besihleka ethi ngizwile kuthiwa uyangishiya kodwa kade sikubonile lokhu kuthando nesithembu. Umbuzo wami-ke uthi pho kuhluke ngani if uFix SA esezosho ukuthi zikhona ezinye izinto ey'shiwo uMakhumalo ubone ukuthi hayi phela lokhu akusile iqiniso. Ngibaleni? 1, uMseleku uhusband wabo bonke. uMseleku uma eney'nkinga uze ayotshela uMacele, engathi kwenye ividiyo ngihlaziya uMacele kuyabonakala ukuthi uyawazela amakhosikazi kababa uMseleku. Awungichazele-ke because uMseleku akasiyo umshini, akasilo futhi irobot. Kungenzeka kanjani ukuthi la makhosikazi athi ikhona inkinga awu-3 noMseleku okuwuhusband athi ikhona inkinga, mase kuba no-wife oyedwa oshade no-husband ofanayo yena athi ayikho inkinga? Phela sikhuluma ngesithembu, asikhuluma indaba yokuthi ufake i-happiness, asikhuluma indaba yokuthi akekho kind, asikhuluma indaba yokuthi akasiye umuntu o-right. Indaba kwizinto ababuye beyikhulume, hhayi futhi ukuthi amahlazo, because angazi noma abantu banehaba noma bayazi amahlazo ukuthi yini. Akekho unkosikazi kaMseleku oseke wakhuluma ngehlazo, into hlampe engenza ukuthi singabaze uMseleku kwishow. Ngakuchaza futhi nalokho kwenye ividiyo ukuthi kuwona wonke amakhosikazi nempi futhi ebakhona phakathi kwakhe noMangwabe iyazwakala ukuthi basuke bebanga izinto abayikhuluma. Akukho la okuvela khona into esizothi hayi cha uMseleku hayibo ubethini unkosikazi wakhe. Manje mangifunda lama-comment engisho khona ukuthi bekuqala hlampe ukuthi uMakhumalo esho ukuthi isithembu asikho lula kuzwakale futhi ekusho bekuqala ngoba sonke lesi esinye isikhathi kwelakhe side konke bekukuhle ne-reality show aze athi yena i-reality show lesibuya uthando nesithembu konke okwenzeka khona kuyiqiniso. Kanti uMseleku uyakuveza ukuthi ezinye izinto bayazi-actor. Mase ngibuza ukuthi mina kwenzeka kanjani, abanikezani yini imemo uma bezophosta or omunye ezoya ku-live or abe-live ku-Instagram or Facebook, because ubaba uMseleku uma ungalandela i-family page le engibonayo ukuthi izinto eziningi iphosta uMseleku kuyavela ukuthi ezinye izinto bayazi-actor, azikho, azilona iqiniso. So uqonda ukungitshela ukuthi if abawu-4 bezokwazi uku-actor because ishow ino-director, udirector waziyo ukuthi le show ukuze isifikise la sifuna ukuya khona nawo umsindo la ukhona, nayo into esilethela i-viewership. Uzosala yedwa-ke uMakhumalo yena asinikeze i-reality. Nisho njalo? Nisho njalo yini? Ngoba phela uMseleku zikhona izinto ayikhulumayo sisithi hawu, kodwa ngibuye ngicabanga ngithi phela uMseleku kufanele ukuthi ehleze trend and manje sekufanele ayibambe lento yokuthi kufanele be-famous ngoba manje makwenziwe ezinye izinto naye uzobizwa. Makuba khona amanye ama-event akhona liyavela igama lababa uMseleku, lowo mcimbi bayazi ukuthi bazobiza abantu abaningi makukhona uMseleku. Ake sibheke kuMseleku noMakhumalo benza umsebenzi ofanayo. Kwi-entertainment industry ubaba uMseleku usekhona noMakhumalo usekhona, bona bane-duty yokuthi abahluke kule reality show because kubona futhi iphinde ifane ne-show abazoyipromotha kuyona. Ubaba uMseleku unawo umnakwethu, mangasiwo umnakwethu uyabiza futhi kwezinye izinto igama lakhe nje hleze liphezulu. Khona enye ishow engake ngayibuka, ngenza isibonelo, khona enye ishow engake ngayibuka ku-SABC 2 oku-192 ethi My Father My Hero. Yabo labo baba into enhle kuleya show, ngizokutshela futhi ukuthi why ngikwenzele i-example ngayo. Into enhle kuleya show kuney'ngane ey'fika nobaba, labantwana befike bechaze ukuthi
ubaba uyiqhawe lami ngalokhu nalokhu nalokhu beyibeke lezo yizathu. Mase-ke bemenzela isipho ekugcineni ubaba. Indlela leza yitori ezimnandi ngakhona, labo baba bengafundisa abanye obaba ukubaluleka kwe-role kababa. Kodwa yithi ngikutsheleke, labo baba bavela lapha ku-My Father My Hero abadumile. Uma ngathiwa manje kuba nento yokuthi sidinga obaba-ke bezokhuluma nge-role yokuba ubaba, nge-role yokuba present enganeni yakho, kubeka labo baba baku-My Father My Hero noMseleku, uyokhethwa uMseleku. Nakuba uMseleku singaze sambona kakhulu e-interact-a ney'ngane zakhe kwi-show. Why? Yena udumile. Mayesedumile sebebaningi abantu abanento yokuthi uMseleku uyimentor yami, uMseleku hlampe why ngithi mentor, or hlampe uMseleku uyi-role model yami, or ngiyafisa ukuhlangana noMseleku. So ukusebenzisa uMseleku kwi-event ekanjalo or umcimbi okanjalo ohlanganisa obaba, bayazi ukuthi hlampe nabanye abasebasha abangobaba bengafika kulowo mcimbi. Kodwa bebe bekhona balaphaya abaku-My Father My Hero benezitori ezijuicy, benezitori nawe ezikwenza uthinteke, kukhuluma iy'ngane zabo. Umehluko yini? uMseleku ufamous ukunalabo baba. Nento-ke efanayo kuMakhumalo namakhosikazi kababa uMseleku. uMakhumalo ukwi-entertainment industry. Entertainment industry ifuna uhlakaniphe, yinto engayizwa ngoBonang le eyichaza kwenye i-interview ayenayo, angisazi ukuthi uyiphi ishow, esho ukuthi kufanele ube nayo indlela yokuthi la ufuna ukufika khona uzofika kanjani. Yinto eyi-strategy leyo, and i-strategy umuntu ohlala phansi ayicabange lento kanzima, abone futhi ukuthi u-option A no-option B no-option C uzosebenza kanjani. Yingakho uma usaziwayo eseyi-brand, ebe ne-brand manager, ngoba empilweni uyawenza amaphutha, kodwa manje uma une-brand manager, umuntu lo okuzothi mase uphaphalaza asheshe akukhumbuze ethi hey, wena phela awuyena, awusaziphileli wedwa manje, kune-image yakho ekanje, kunekhampani esebenza nawe kanje. If uvela ngalolu hlobo, labantu bazokukhansela, iphele yonke lento abebekusiza ngayo. Mina ngibuza ukuthi if sizokwazi ukubona ukuthi uMseleku njengoba enza le show, ezinye izinto azenzayo zinamaphutha or uyayikhuluma izinto eziyiphutha, ngikutshela nje ngo-wife number 5 okuyikho okudumile, nokuthi athi abahambayo, kodwa futhi kwi-episode efanayo lethi abahambayo ethi angifuni kuhambe imuntu. Sizokuphikelani-ke ukuthi omayeni they are playing along noma ngabe mabezothi nami ngiyahamba, wathi uyamthatha omunye nami ngiyahamba, ngoba phela imali yefamily ekugcineni ibhizinisi lefamily Uthando Nes'thembu. Angi-understand-ke if mina ngizosho ukuthi ngiyakubona lokhu ukuthi zikhona izinto ezinephutha ayishoyo uMakhumalo, njengakho nje athi Sithembu silula. Kodwa futhi wena mawuthi u-understand i-assignment, wa-choose i-peace, wa-choose i-happiness, angikuphiki lokho, because akekho umuntu ongafuni ukuba happy, akekho futhi umuntu ongafuni ukuthi impilo ihambe kahle. Ngikhuluma ngeshow, kwi-show la okuzovela khona bonke abakule khaya bethi siyaba nazo iy'nkinga, mase thina akakaze abe nenkinga. Azathi umacele mina ngikhathele Mseleku ukuthi uzoletha iy'nkinga kimi, kanti la bantu u-happy nabo. Okusho ukuthi uMseleku kuMakhumalo uyinto efanayo everyday, or kuMakhumalo uyakwazi ukuthi noma zikhona izinto ezimhluphile njengomuntu angaziboni, because leyo nto leyo yiphutha. Ngiyanqena ukusebenzisa igama lamanga ngoba lamanga alihloniphi. Njengokuthi
Enye futhi example yesibili le ngicabanga ukuthi abantu abaningi lento iyabenza. Kuyenzeka emsebenzini ube ney'nkinga zasemsebenzini zigcine sey'kapakele ekhaya, noma iy'nkinga zasekhaya zikapakele emsebenzini. Ayikho into eyihlazo ngalokho, umuntu, iy'nkinga ziyakushaya kodwa uyadlula kuzona. Ukuthi omunye wamakhosikazi ukubeka kanjani lokho yilowo umehluko, kodwa iqiniso ukuthi ayikho indawo engenayo iy'nkinga. Abashadile, monogamous marriage, banazo iy'nkinga. Ezinye kuthola ukuthi omunye usepromothiwe, uthole i-position enkulu, mhlampe kune-stress esiningi, lesi stress sasemsebenzini sifike ekhaya. Lesi stress sasekhaya sifike nasemsebenzini, kuze kuthiwe yiba professional. Okwasemsebenzini akube okwasemsebenzini, okwasekhaya kugcina ekhaya. Manje ningitshela ukuthi kungasha egcekeni elilodwa, kusale indlu eyodwa iphephe, ingasizwa le smoke. Hhayi, niyayivuma into eniyivumayo, kodwa-ke uma ningenza lama-corrections, ningangenzela ngimizwe ukuthi ngithini, mase kuyangitshela ukuthi iyiphi indawo engafuni ukuthi ungi-correct-e kuyona, ngoba mina ngiyaphika ukuthi ekhaya sesithatha nje into yekhaya, indaba yezindlu, ukuthi umlilo ungaqhuma endlini yesi-4, uweqe indlu yesithathu, uyoqhuma endlini yesibili, lo mlilo uweqe futhi uyoqhuma endlini yokuqala, idlula kanjani indlu yesi-3 ngasizwa le-smoke egcekeni elilodwa? Naze nakhuluma ngento-ke ye-taste. Ngiyazi ukuthi bese niya kwenye indawo, kodwa naleyo futhi uma siyithatha ngokujula, singaya ngokujula, ngoba phela umuntu uma egula, kungasikho ukugula kadokotela, kuwukugula lokhu okuthinta inhliziyo nomcabango, nezinye izinto ziyajama. Phela akusiwo umshini umuntu, akusilo irobhothi elizothi red lithi green lenze ngoba kufanele. Umuntu uwumuntu. Sengikhuluma ngobaba-ke manje ukumsele ukuthi naye uma kuwukuthi phela ikhanda selithintekile, ngoba nje naye sike simbone ekhala, futhi akusho ukuthi ukuba real ngoba sifuna ukubona iy'nyembezi zomuntu. Nje into uyakwazi ukukhuluma ukuthi yazini enye into ngeqiniso, ngixoxele, sesingasayi kude, senginqinile ukunenzela ama-example awu-1000. Iqiniso yinto ukuthi ungayikhuluma ngo-2000 or uyikhulume ngo-2010, nango-2025 uyobe usakhuluma into eyodwa. Yiqiniso-ke leyo. Le enye uyoyidifenda, uyidifende kuze kugcine kuvelile ukuthi kahle kahle wawungafuni ukukhuluma lento, or wawungafuni ukusho ngalesi sikhathi, or ngalesi sikhathi wawukhuluma iphutha, because awukazi ukuthi ukhuluma indaba eyodwa. Unyaka nonyaka iyashintsha, kodwa kusayi-story esodwa. Mhlampe nje sithi i-event eyenzeka ngo-2010, or kwaba khona i-situation yango-2010, ngo-2021 sekuwolunye udaba ngendaba eyodwa. No, yileyo-ke. Kodwa le ye-happiness, hhayi, asifiki lapho. Asiyiphikisi i-happiness, asiyiphikisi futhi into yokuba kind, akekho futhi umuntu oyi-fake. Kuma-statement or ama-comments enziwe uMakhumalo kwi-show le yasekhaya, abaphinde be-act-e kuyona futhi, ngoba kufanele ukuthi be-act-e ukuze i-show yabo ikhuphule iye phezulu. Njengakwamanye ama-show mancane, ama-reality shows la e-South Africa azokunikeza impilo yalowo esuke ekhuluma ngaye njengoba injalo. Mancane, ziningi izinto abayithwistayo ukuze kubasebenzele. Ngibone nakho kuKhuzani ishow, abanye ngeke beze bayazi, ishow yamaskandi, eseveza ngesikhathi bengasamkhokhelile ukuthi kahle kahle njalo udirector or uproducer wale show wayefuna ngenza izinto ezinje nezinje. Manje angicabangi ukuthi labantu abawo-director nje i-TV production or film production ukuthi la e-South Africa kunomehluko omngakanani, ngoba abantu ababodwa la ukuthi uma sebenikeza ama-awards babizwa ndawonye, bayazi indlela abasebenza ngayo, bayazi futhi ukuthi lama-shows abawenzayo bawenzela abantu base-South Africa, eMzansi. Yikho nje abanye beze bethi e-South Africa sekufana nokuthi i-movie, namhlanje isigaxa esinye kusasa esinye isigaxa.
Manje wena uyangiphikisa ukuthi nakwi-TV show ebizwa nge-reality show bazofuna ukusikhandela izigaxa. Ngizothi-ke uma besikhandela izigaxa shuthi kuba umseleko, umayeni, umacele, umangwabe, asale-ke uMakhumalo aphile yena i-reality yakhe yedwa kodwa kuyishow yefamily. Nisho njalo? Ngizonivumela phela uma ukuthi nisho njalo ngoba ngesikhathi umseleko no-producer ngoba ukhona yena kwi-production team yale show bekhuluma ukuthi hayibo naye enye into esingayizama beyizame lento okusho ukuthi uMakhumalo usuke ngaphandle ngoba phela uMakhumalo uyabuya ethi konke esikwenzayo kuyikho. Avele umseleko angene la kwi-page le family yifunde yonke lento ayibhalile mina mase ngithi kwenzeka ukuthi neshow nje uyibona ku-season 1 kufanele ngabe wabona ukuthi amakhosikazi acelwa umseleko ukuthi benze le TV show because kuyabonakala ukuthi ubani nobani kule show ukube akaceliwe ngabe akekho ngoba uyabona ukuthi abanye bayathanda ukuthi impilo yabo ingagcwali ku-social media futhi nohlobo lomsebenzi abawenzayo ayikho into engathi ibenza behalele ukwaziwa ukuba famous. Ngasenze isibonelo ngoMacele ukuthi season 6 manje kodwa uMacele ku-social media mncane. Simbona ngoba evezwe uhusband. Nento efanayo noMangwabe. uMangwabe unebhizinisi elingadingi ukuthi ku-social media aziwe kangako ngoba lela bhizinisi lifuna ukuthi nje umuntu oshadayo ufuna indawo yokushada, owenza i-graduation party ufuna indawo, ama-artist mayefuna ukuzoperforma bafuna ukuthi bebe nendawo e-right uku-accommodate abantu. Kuphelele lapho. Manje eye-social media kuyi-choice ukuthi uyafuna ukuthi asivezele njengoba namanje simswela ku-social media ukuthi hawu sifuna ukuveza ukuthi amakhosikazi ababumseleko enzani. Cha, uMangwabe size sithole ngoba umseleko eseshilo ukuthi uMangwabe ubekanye naye esekhumbula nje ukuthi afake amakhosikazi akhe. Mina-ke ngithi-ke kulaba abafuna ukuneliseka umseleko noMacele noMayeni noMangwabe baya-actor ku-reality show yakubo. uMakhumalo yedwa u-real, yonke into ayenzayo iyiqiniso nento ayikhulumayo iyiqiniso. Seningikhorekthile-ke ni-right. Umseleko owatshela uPapa Peni embuza ukuthi futhi uPapa Peni wabuza imibuzo ekhona. uPapa Peni wayibuza lento ukuthi umseleko uyicontrola kanjani into ye-mood. Ngisazobuyela-ke kuleyo video kuleyo episode ukuze ngizonikeza i-answer efanele. Nakulaba-ke bebethi ama-taste bite awafani bekhulunywa nge-mood sithandwa sami ukuthi kuzokwenzeka uhlanyiswe unumber 2 kanti sisho njalo ubaba umseleko ephithanelwe ikhanda ngento eyenzeka ku-house number 2 sekufanele adlule house number 3. Umuntu phela lo naye onama-emotions njengabantu bonke, njengawo amakhosikazi lawa ashade nawo, njengoba eza nawo wonke ezocomplaina kuyena aze athi ufisa ngabe uma wakhe usekhona ngoba amakhosikazi ngabe ahamba mhlawumbe ayokhuluma nomama ezinye izinto ziphelele lapho. Manje ubamba indaba ngapha ku-number 4 no-number 3 abamba indaba no-number 2 abamba indaba no-number 1 abamba indaba. Ngeke-ke ikhanda lapho-ke lingaphithani okwesikhashana aze athi kwindaba yaMacele noMangwabe angeke akwazi ukuthi ayilungise ngoba lo uzosho kunye mayezama ukulungisa le ndaba nomunye asho kunye. Manje ngicabanga ukuthi konke lokho makwenzeka akumthinti u-house number 3 akumthinti u-third wife. Sivumelana ngalokho ngoba mina angilivumi ele-fake kodwa elephutha ngiyalivuma ukuthi ephutha kwezinye izinto ayishilo ethi isithembu silula sibalula kanjani uma kukhala uhusband ngoba uhusband uyasho ukuthi esinye istress sisuka kwenye indlu ayongena naso kwenye indlu. Yilezo zinto phela engathini nje azidingi ukuthi seyizwakala ngehlazo mabezikhuluma because nathi into esiyibonayo leyo kusho ukuthi yazini abantu mabebaningi kanti uzogcina usuthwala iy'nkinga zabanye njengoba eshilo uMacele wathi mina ngikhathele.
ukuthi kuzokhulunywa nami ekugcineni sekuthiwa woNdlunkulu bonke sesiyalingana. Kanti uMseleki futhi eye laphaya kundaba ezitha uye wafike wathi ishow isizophela lezi zindlu zilingane. Manje mayise ku-season 6 noma usezama ukwenza ukuthi indlela yokubaphatha ifane usethi bonke bawuNdlunkulu. Njengoba uMseleki ekhuluma eziphikisa kuyona yonke leyo nto. uMseleki, uMacele, uMayeni, uMangwabi baya-act. uMakhumalo yena usikhombisa i-reality. Seyinjalo-ke ngicabanga ukuthi iyalingana ngoba phela manje ayikho into yokuthi nami sekufanele ngisanganiswe abantu bengithukela i-TV show. Abanye beze bethi uyahlanya wena. Hawu, yeyeni webantu, ngiyahlanya. Hayi abanye bathi phela wena uyahlanya. Amakhomenti nje engiwatholile recent ngokuthi ngithe uMakhumalo uhlalile nendaba yamacele waze wazoyikhuluma manje. Kade abantu bayilindele futhi hayi ukuthi abantu babelindele ukubona uMakhumalo ekhala. Cha, bayakhala bonke, noMseleki uyakhala. Ukukhala nathi siyakhala, ayisho futhi into yokuthi mawuke wavela ukhala udu. Hayibo, akekho umuntu okhala everyday. Mhlampe makuthi indaba yey'nyembezi ngoba ngazi ukuthi ukukhala lokhu osekugcwele kwi-channel yami mangithe mina ezinye izinto ziyiphutha sisho ukukhala kuphi angazi. Nakhona le ye-happiness ayikaze ngiyithinte mina ukuthi ukufake i-happiness. Ngithi nje kuma-comments abawenzayo akakaze akufihle uMseleki ukuthi isithembu asikho lula. uMacele akaze akufihle, noMayeni akaze akufihle, noMangwabe akaze akufihle. Ngoba laba-ke abawu-4 abakufihlanga ukuthi isithembu asikho lula, bona bodwa baya-act. uMakhumalo-ke osinikeza i-reality. Ngicabanga ukuthi izwakala kahle-ke. uMseleki, uMacele, uMayeni, uMangwabe mabethi isithembu asilula kuyabekezelwa, bona basuke beyi-actela. Uma futhi bezama ukuxabana beveza leyo ngxabano esuke ibanda basuke beyi-actela ngoba nakhona uyabona ukuthi enye i-fight ukuveza i-picture yokuthi kahle kahle siyadlula nathi ey'nkingeni, iy'nkinga ay'khona okusondele kwi-reality noma ngasiyona i-reality. Mase komunye umuntu-ke ethi hayibo awuyichaza indavundavu. Mina angizoyenza i-polyandry ngixoxele indaba engingayibizanga. I-polyandry bebemfuna umuntu la e-South Africa enye i-TV channel ozokwenza i-polyandry. And lowo muntu lowo akekho ngoba bubengekho umuntu ozovela ethi yimi okwangempela. Mhlawumbe abantu-ke bayasaba ukuthi abantu bazokhuluma. Ngase ngithi mina nalo ithuba ngizolisebenzisa leli thuba ngoba nemali ngiyayifuna. Ngashintsha ekugcineni kuleso sinqumo sokuthi ngizovela ku-TV. Ababaningi vele abantu abazophikisa lento yami ye-polyandry ngoba akusibona bonke abantu abazothi bayazi ukuthi ngiyenzani ngempela. Angizoba nayo-ke i-polyandry, senginawo abantu engibakhethile futhi sizongena ne-reality TV show kwenye i-TV channel. Ngacabangela umndeni wami ngoba phela ezinye izinto ozozenza azigcini ngokuthi zi-affect wena, zi-affect abantu abasondelene nawe. Ngabuka ukuthi ngeke kulunge. Nezinye izinto engisazozenza manje ngiyolobu ngithwele igama lokuthi nayi le ntombazane ye-polyandry. Sengifuna ukungena kwezinye iy'ndawo ngamathuba omsebenzi, nayi le ntombazane ye-polyandry. Ngama kanjalo kodwa ukube kwenzeka emehlweni wakho wona uzobona i-polyandry yami. Yebo, njengoba nje kwathi esinye isangoma esesidumile sesingena ne-polyandry, ngaze ngayibuza ukuthi kaze abantshontshanga yini i-idea yaleya TV channel. Kodwa ngazi-ke ngayibuza lokho nami ngathi hayibo, usisi wangena ne-polyandry ngoba ngiyazi phela ukuthi la maningi ama-TV shows. Mayisengena ne-polyandry akantshontshanga ngale idea yakhona. Cha, angazi, anginaso isiqiniseko sokuthi wantshontsha. Angazi futhi ukuthi nabo laba abale TV channel bayicabange nini indaba yabo ye-polyandry ngoba bebemfuna umuntu
ababezokwenza naye ipolyandry. So sengiyanitshela-ke indaba yaka-TV. Kanti vele-ke naka-TV fanele ube ne-strategy mawuze ku-entertainment industry. Yikho bethi akulula, abakhulumi iphutha, ngoba mase uyitadisha lento uyifundisisa, usubuka, usubalalela futhi ulalela nama-interviews abayenzayo, bayazisho nje omunye ethi ngathola iy'ndaba ezibuhlungu kufanele ukuthi ngishuthe. Ngaleso sikhathi sengise-studio kwathiwa uzoba right and uzokwenza lento efuna ukudirector, wayenza kwangabonakala. Manje-ke akufanele ukuthi kuze kuzwakale ngathi siyashumayela, siyikhulumela nge-TV show nabantu abaku-TV show. Eyami i-channel akusiyo i-fan base kabani, i-channel engenza noma yini. Okwamanje ngenza Uthando Nes'thembu ngoba i-show ebuyile nenabantu futhi kule channel yami abayithandayo, nabantu futhi abasupport into engiyithandayo, hhayi ukuthi bavumelana nemibono yami. Nginalama-subscribers enginawo because kukhona abantu abathi uma bengilalela bekuthande engikwenzayo, bazi ukuthi akusilona lonke ilanga engizokhuluma into abayivumayo, or akusilona lonke ilanga engizokhuluma behleke, ngoba kukhona ngelinye ilanga bazothi uyahlekisa, kukhona ngelinye ilanga bazothi uyabhora, kukhona ngelinye ilanga kuzophuma eceleni because ngumuntu, angithi. Iphelele lapho indaba. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.